UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyanibingelela bazalwane egameni elihleke nelinamandla nelisindisayo. Hey, nokungemilutho phambi kwalo. Hey, Nkosi yami, elihlonishwa ngisho imoya namadimoni. Elinamandla, eliphilisayo. Elithi uJesu Kristu inkosi. Jesu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Hayi, ilona esilaziyo bazalwane nesinda ngalo. Nesilwa ngalo. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu osithwalile ke bazalwane, safika siphephile kule ndawo ngenxa yemkhuleko yenu egameni lika Jesu, Jesu Kristu inkosi. Lo miphambi kwenu ke onibingelelayo, igama lakhe uMashabalala, endaweni yaseBergville, isigodi aphila kusona kuseNgoba. UJesu Kristu inkosi. Ngibonga umusa nje nothando likaNkulunkulu kuzohlanganyela kanye nani bazalwane egameni likaJesu. Kuthiwa sinibingelele, ngiyanibingelela egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.